Nzalo kaSogodi, mbalekhule yaqhaza isibayeni sakogudu Nkomo, ngiyakhuleka kwendoni yamanzi. Yimi iphumula komangene ezidabeni zakwaNguni eMgwebantshisi. Ngizalwe etholela kocenge, ngingowesendle likaMasiphula nampanyana zomgwenya ngisho nomgwenya obungadliwa nyoni zabona ngamehlo. Hayi nanamuhla hayi usinqaba nampilo beyizocula. Awusuka madoda. Nkosazane, imfula ike yasincisha ithuba lokuyofola nkosazane sicelele imizi yobaba. Ngithi asale sengifola khona lapha mntawezizwe ungadinwa. Mihla yonke mengicabanga ngibonisa izingelosi zishaya ujenge zingiholela kweyakhe inhliziyo. Ubuwena bungubuhle bomhlaba wesizwe sikaZulu. Ubuwena bungukukhanya kwekusasa engisifisela lona. Ubuhle bakho bungishaya kwamancane. Ukubona wena kungiphendula inhle kabayini. Umnjalo bakho buyincazelo yowesifazane ngifisa ukuguga naye. Ukuchachapha kwesikhumba sakho kungidlisa amathambo engqondo. Uwena uzokhanyisa kwakithi amagceke ngimamatheka ngedwa njalo ngemicabango. Ngiyiphungunyana nje kuwe angimngakanani nasentendeni esandla sakho ngimncane kakhulu. Ngifisa ukumangwa nguwe, ngifukudumalele entendeni yesakho mntawezizwe. Inhliziyo yami ishaya somlolozelo wesabatha mangikubona. Izidalwa ziyakubona wena uyokugeza kwawakithi amagceke. Ilanga like langibonisa wena njalo ngokuphuma kwalo. Indonsa kusiphelezelo ukusa ike yangiphi ithemba ngelinye ilanga uyongikhanyisela ngemfudumalo yengaphakathi lakho. Sondela nganeno ngwane elihle. Sondela nganeno uzothokozela intokomalo yaphakade. Anginakho ongakanani kwenjabulo yobucebo bomhlaba, ubuwena eduze kwami buyongipha amandla okulela ungalahlekelwa nguwe. Sondela nganeno nkosazane, kasiphelele kombiwa, sishoda ngawe. Mangena ngeke kawubhale inkondlo ndoda.